Basazokwenza njani? Bazalwane. Angazi noma nithatha serious lento. Kuthiwa kuzoqoqwa yonke imibuso ngenxa ukuthi kunempi ezayo eqhamuka enyakatho ezohlasela ezokwenza njani? Izohlasela la. Umbuso yonke izoqoqwa ihlanganiswe ndawonye. Kuthiwa wena ngoba kade ubachathe ngagunya lini. Twabuyela ngapha eceleni uma ngani. Wena kade ubajombisa imlilo wena. Ubajombisa imlilo mana ngale. Wena ubaphalazisa ubaqhumisa mana la. Usazochaza lento oyenzayo uyenza ungayazi ukuthi uyenzelani. Abantu basazobuzwa ngezinto abazenzile. Funda nakuzo zonke izingange ezilizungezile nasemizini yonke yakwaJuda. Ngiyakubagweba ngenxa yabo bonke ububi babo ngokuba bangihlubukile bashisela abanye onkulunkulu impetho. Basazogwetshwa abantu. Mina ngizoshumayela nje mina. Ngizokhuza wena, ngizothatha wena. Ngizobamba wena ngesandla. Ngizothi ukukhonteza abantu basazogwetshwa bebuza ukuthi ukwenzeleni ukuthi ifunda ngani yakho. Bakhuleka kuyo imisebenzi yezandla zabo. Bakhuleka kumsebenzi yezandla zabo njengamanje kubatshaza umsebenzi yabantu. uNkulunkulu noMahawu ufuna kubatshaza umsebenzi yakhe yedwa.